Welcome to zwide-media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Utholakale ehlathin ebule uMkhulu owahamba eyohola impesheni eFryhead. Nginibingelele ezindabeni zezwide-media. Igama lami ngusibonga konke wakantwande Mothanda, ungangibiza intatheli ka-YouTube. Utholakale ebulewe ehlathini laseFryhead KwaZulu-Natal uMkhulu uBhubhu uphazamisa Sibiya ubeneminyaka engu-70 kubekwa ukuthi waduka ngeviki elidlule ehambe eya emholweni. Ngombiko yezivuthayo eMaputaland kubekwa ukuthi ubehlala kwaMciya eFryhead. Izimpahla zakhe ikepisi nebhantshi kwatholakala kwavilakazi estobhini. Ukutholakala kwaloMkhulu kuqinisekise uSandile Sibiya. Uthe utholwe ngabafana abebesicingisa kodwa utholakale evele esonakele. Uqhube wathi sibonga nani ezivuthayo nisilekelele kakhulu. Sibonga nenduna evele yakhipha inqina wagcina etholakele. Kuchaza uSibiya ubaba omncane kamuva. Abantu babe nokuphawula okwahlukahlukene khona lapha ezinkundleni zokuxhumana. Umlamuli kubheka uthe noKhayina akazozanga lutho ngokubulala umfowabo. Wabesethi lala kahle umuntu omdala. Wabesefaka ama-emoji enhliziyo eyiphukile. Uswelihle the poet uthe ukube yimina ophethe icilongo ngabe sengiyalifutha ivele izikhale once ayisekho lento. Wabesefaka ama-emoji akhalayo. Ukhonzi Nxumalo uthe awu ngidlulisa ukukhulu ukudumala nendodozo emndenini wakhe. uSinema Thenje uthe ukulawulana umuntu omdala kangaka esengakwazi nokuyilwela. Abantu ezinye iziqalekiso bayazilandela nje. Sesibonga lelo thambo ukuthi selitholakele. Uphilisiwe Sibiya uthe Nkosi yami ngibonga ukuthi utholakele. Ngavele ngabona ukuthi wathathwa ngendluzulo kwaze kwasala leza mpahla. Kulungile uNkulunkulu ababusise abenzi bokubi nabo bazotholakala. Igazi lomuntu ke liyakhuluma. uMkhulu wethu ushwele Nkosi yami ngingamazi nokuthi owakubi kodwa ke owakaSibiya ngithi emndenini wakaSibiya duduzeka niphole izinhliziyo noma kubhlungu. Abesefaka ama-emoji enhliziyo eyiphukile. Bafethu ke maningi kakhulu ama-comment. Ngizofisa mina ukwazi ukuphala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalolo daba. Mina nje ngitathela YouTube sengiphuma kanje ngithi angibambe evidweni elandelayo.